Siyabingelela ababukele emakhaya udokotela wenu lo Mgibe'wensizwa enyakeni omusha ngiyanibingelela. Zikhona ispesheli ezikhona zamabhavu. Abantu abafuna ukugeza, abafuna ukuhlanjululwa, abafuna ukuphakamisa into zabo zibuyele esimeni. Usiyatholakala la e-Unit 4 eHammersdale. Mgibe'wensizwa lo usakhona. Kusanjalo nje bakithi. Nginyuse kakhulu igiya ke kulonyaka. Nyuse kakhulu ngifuna ukuphakamisa abantu abahluphekile abathi intombela thina kade sakhala. Ngifuna ukuphakamisa abantu abathi intombela siyasebenza kodwa imali asiyiboni. Ngifuna ukuphakamisa abantu abathi intombela isithando sami sihambile asibuyi. Kade ngalobola wadlala ngamahamba nenkomo zasekhaya. Sizombuyisa loyo. Kuningi esikwenzayo kulonyaka, kuningi kakhulu bakithi. Ngilandeleni kulona leli page uzongithola Mgibe'wensizwa untombela. Ngikhona khona eHammersdale. Siyabonga kakhulu.